Siyambonga uNkulunkulu kaShembe Manazaretha. Ngothanda sephindile wasehlisela lona. Wasidonsa ngezibopho zakhe zothando ukuba nathi sizawubalwa osukwini lanamhlanje nalabo abazawuba nenhlanhla amagama abo alotshwe encwadini yakhe eyimfihlo eyaziwa uyena yedwa, encwadini yakhe ingcwele. Angathi-ke njengoba sesifikile phakathi kwale ndawo yakhe, angayinqoba iy'nhliziyo zethu ukuze lokhu kumenywa kwethu kuphelele. Singathi sesifikile sesilapha njengoba sesibuthene nje, bese iy'nhliziyo zethu zingabi kule ndawo yakhe, ngoba ayikho into eyisitha somuntu njengenhliziyo yakhe, ngoba iyathanda ngaso sonke isikhathi ukuphambana nasuke umuntu esekukhethile ukukwenza ngalolo suku. Kwakho ngicela uNkulunkulu wasephakameni ukuba angene kuthina ey'nhliziyweni zethu njengoba sesiphambi kwakhe nje, asenze siyinikele, siqonde ukuthi lokhu kuhlala esesibuthene manje akukhona okwasemhlabeni. Sesiphambi kaNkulunkulu ngalo mzuzu. Wayazile yena lungakafiki lolu suku lwanamhlanje, nathi singakazi noma siyawuphumelela yini, kepha yena wayesewalobile amagama ethu. Angathi komubi angesicishe encwadini yakhe ngalolu suku lwanamhlanje, kuthi lokhu kuhlala kwethu kube ney'thelo, kuyithole iy'busiso kuShembe. Ukungena kwethu kule nkonzo kube nemvuzo ey'mpilweni zethu nasemzini yobaba bethu nobabamkhulu bethu esihleli kuyona. Sisendabeni enkulu Manazaretha esindayo, indaba kaNkulunkulu, indaba kaShembe, indaba yobuNazaretha ebhekene ney'nselelo eziningi esikhathini sanamhlanje. uNkulunkulu uqobo lwakhe namhlanje ubhekene ney'nselelo ey'ningi ngey'dalwa ezingabantu azakha wayibeka kulo mhlaba ngokuhlukana kwazo zonke, ngokwezizwe zonke. Namhlanje ubhekene nenselelo engaphezu kokwenza. Ukuhlala kwethu emhlabeni siyizizwe zonke sihlukene ngentetho, kunokuba siye ngokuya sibuyela endleleni kaNkulunkulu nasesandleni sikaNkulunkulu. Izizwe zomhlaba ziya ngokuya zimhlubuka uNkulunkulu. Uma ethuma uShembe kulelizwe, umprofeti wayemthuma ukuba azosibuyisela endleleni yakhe uNkulunkulu athi ekudaleni kwethu wasipha yona, ebona sesikhonza indlela zabezizwe. Namhlanje-ke noShembe ubhekene ney'nselelo ezingaphezu kokwenza. Usuku nosuku kulolu hambo lwaseNazaretha kuvela njalo okusha. Angazi mhlampe siye singaqondi ukuthi yiziphi iy'nselelo esibhekene nazo namhlanje njengebandla lamaNazaretha, noma kuye kwenele kuthina uma senza nje ngendlela yethu. Inselelo enkulu esibhekene nayo umthandazo wokugcina, eminye yemithandazo yokugcina
ayenza umprofeti ephezu kwentaba inhlangakazi, wasicelela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu njengoba usuzawungithatha, ngicelela labantwana bakho amaNazaretha, ibandla lakho, ukuthi baze bangahlukani, bahlale njalo beya endaweni eyodwa njengamanzi. Angazi-ke masinje namhlanje ukuthi lapha khona uthini. Uma siyilento esiyiyona ibandla lamaNazaretha, liyilento eliyiyona namhlanje, angazi ukuthi uthini, angazi-ke kuthina ukuthi kuye kuthini kuthina. Siye sithi uma sesiyingcomile thina ukuthi singcono kunabanye, singcono ngokuthi nokuthi, siye sithini ngalo mthandazo? Angazi umuntu ukuthi wadaleka kanjani. uNkulunkulu owaziyo ukuthi wasidala kanjani, kodwa kuhamba kuhambe kube nemibuzo eminingi ngempilo yomuntu, ngokwenza komuntu, ngokuyiphatha komuntu emhlabeni esikhathini sanamhlanje. Angazi noma lo mthandazo sonke siyawazini, kweminye imithandazo eminingi asicelela yona kuNkulunkulu. Angazi noma sisawukhumbula yini lona wenza phezu kwentaba inhlangakazi. Uma siwukhumbula kuye kuthini? Ngoba uma sineqiniso kuloku kuhamba kwasezulwini kobuNazaretha, kufanele ngabe siye saphakamisa izandla manje zathi sekwenele Shembe, buyela kithi. Sesonile ebuNazarethini, sesiwubulele umsebenzi wakho, sekwenele. Angazi noma sike sikucabange yini ukuthi uma senze njalo uyosehlisela eingakanani izibusiso, ukuthi lapha ekhona ezulwini uyawujabula kangakanani, uNkulunkulu uyawuthini kuyena mhla uma senza isenzo esinjalo. Angazi noma sike sikucabange yini ukuthi leli bandla liyawuba yini emhlabeni uma sike sahlala phansi sabuyela kuShem. Ngoba ngikhathala ungathini, ekugcineni sonile phambi kaShem. Okubi sasitsheliwe, khona okubi kakhulu. Uma ukhuluma nabantu abangayazi le ndaba yasekuphakameni, bese kufika la okhuluma khona le ndaba ukuthi cha, kusithusi konke lokho kwenzakalayo, sasitsheliwe ngakho ukuthi kuyokwenzeka. Uyathuka umuntu athi, awu kanti indaba ingaka, pho kanti yini enihlulayo ukuthi nihlale phansi ngoba natshela ukuthi sizawufika lesi sikhathi. Nase nidumisa incithakalo ngoba lokho esikwenzayo ukudumisa omubi owangena emzini wasekuphakameni. Owenza ukuthi uNkulunkulu a-update ubuNazaretha, ngoba uNkulunkulu kwafika leso sikhathi lapha abdela khona ubuNazaretha, ebona ukona okwasekugcwele emzini wasekuphakameni. Ingakho inkosi ilanga ayikhombisa ukuthi emva kwakho kuzawusale kube njani. Yakhala kakhulu ngalelo suku uNkulunkulu eyembulele, ikhaliso ukuthi umsebenzi wakho ongaka uNkulunkulu esesiwenzile, kanti usazobuye ufe. Namhlanje ke sibhekene naleso sikhathi, sifike ebuNazaretheni
sithe sihlakanipha sahlakaniphela kuleso sikhathi esisadunyiswa namhlanje njengoba sikulomuzi nje bakhona nabanye abafowethu kweminye imizi nabo babethe yona ingubo emhlophe babiza yena uShembe badumisa bona lokwehlukana. Sesihlalile la ekhaya kulolu hambo sesihambile ngithi iminyaka mhlambe isiyevile manje angazi mhlambe isiyevile eminyakeni eyi-15 uNkulunkulu asivumela ukuba sisukume ukuze ingacishi le ndaba ayikhulumile sesentabazwe engakafiki nakulelizwe ngoba indlela kaNkulunkulu iba nomshizile. Indlela kaNkulunkulu ayibi uqhibukhowe. Akulalwa namhlanje kuvuke ngakusasa sekukhona okwenzakalayo. Iyabikezelwa kusenesikhathi baze bakhohlwa abantu. Sesineminyaka engaphezulu kwe-15 isikhathi eside kabi leso. Isikhumbuzo sokuqala sasenza ngithi kwaku-2004 mangingaphosisi sisukuma njengebandla ngoba yonke leminyaka kulokhu kuhamba inkosi ilanga besithukusiwe ngoba sakhetha ukuhamba indlela yokulinda ukuthi inyanga yezulu njengebamba izawukwehla mayehla bese ibeka inkosi umakhula kancane. Akuzange kube indlela elula. Akuzange kube indlela esasiyazi. Kube indlela edlule emagingqigingqini amaningi. Kube indlela ebeneyinselelo eziningi. Ukuze kufike ekutheni sizongena phakathi kwalomuzi. Omubi akazange akuthande ukuvela kwale ndaba yaleli bandla kulobu mNazaretha. Omubi akazange akuthande. Kwavuka lokho abakusho kuShembe mabethola ukuthi useyathatha amasaka akhe kwelasentabazwe useyayikhetha le ndlela kaNkulunkulu. Mabe mfica endleleni bathi awu Shembe usuze wavuma ukuthi ngempela uyoyivusa le ndaba kaNkulunkulu yalobu Nazaretha. Ulungileke ngoba unenkani. Angithi wena wedwa thina sibathathu. Uyobeka sibe sinye isitini esiqondile sina sibeke intathe eyigwegwini. Abakaze baliphosa ithawula. Uma sebekhishwa abanye abefundisi ekuphakameni ngemsebenzi yabo engalungile bathi hawu senisindwe yinyawo sesibaningi kakhulu. Usho njalo bathi hawu sesichamisele sesibaningi kakhulu. Nina nibona thina nje sesikhishwa kodwa ke sesibaningi kakhulu ngaphakathi. Nathi ke sathi uma singena phakathi kwalomuzi sayikhohlisa sathi saba nethemba lokuthi sekulungile sekuphelile. Lawo madoda asekhona phakathi kwethu namhlanje. Lawo madoda ayelandela uShembe asekhona phakathi kwethu. Konke sikwakhile nesizamile ukwakha phakathi kwalomuzi kuyo yonke leminyaka. Abebeka oneza uyitini ezibheke eceleni. Lokho esikhona namhlanje njengoba sihleli nje lapha kuwumphumela ukuthi omubi ubekhona phakathi kwethu usekhona namanje. Siyayibona imisebenzi yakhe ebandleni laseGinyezini namhlanje. Nabaningi abebefakaza esikhumbuzweni bebekhuluma yona le ndaba. Angazi ke noma bebeyikhuluma ngeqiniso yini ngoba ukube nangilalela dala ngiqalile ngikhuza ngizama ngiciciyela ngikhuza nayithela ngabanda
ngathi uyathetha namhlanje ubethetha into azi uyibone esontweni bese lukhona lolo limi kunini bese kukhona lokukhuluma ngoba ningayiboni ingozi eninyonyobelayo angikaze umuntu ngamthethisa ingane kuphela ngeke ngiyithethise lezi engizalayo kodwa iNazaretha angikaze ngakuthethisa iNazaretha ngiyalikhuza ukuthi lokho osukwenza kuphambene nentando kaShembe kuphambene nenqubo manje abantu abafuni ukukhuzwa angazi noma njengoba seniyibonile-ke indaba ukuthi inkulu kangakanani yesitha esikhona phakathi kwalomuzi angazi nizokwenza njani ngoba kube nasukuma kanye nami nabakhuza abafowenu nabakhuza odadewenu nabakhuza abazali benu mhlawumbe ngaba kunje namhlanje akukho kwenzakalayo kulomsebenzi kaNkuluNkulu angakwazi nangakuvumelanga akukho kwenzakalayo inkinga njengamanje isele nathi thina esiphakathi kwale ndawo inkinga isele nani nine besinani emampondweni ngolimi lwenu kuye kuthiwa incabha isele nani ukuthi nizawukwenza njani inini enisenkingeni hayi laba esibalimazile lendlela inini enikhona namhlanje la inini enibhekene nenkinga ukuthi nizawukwenza njani ngoba usebathumbile omubi abafowenu nodadewenu ubhekene nani manje ngqo ukuthi lento njengoba ngifuna ukuyiqeda nje laba ke bona bacanga bazawusinda kanjani angazi ngiyanidabukela maNazaretha iyahlupha indaba yomuntu ngoba isikhathi esiningi umuntu akakhulumi ngaye umuntu mekhuluma ukhuluma ngabantu ukuthi njena nje kumina ingoba abantu ingoba usibanibani ingoba umzali ingoba umfowethu akangisizi makungena la ekhaya inkulumo yenu ibiningi kakhulu ngabalahlekile abahluba ukuShembe ngasebenza abakuthandayo nangazibheka nina nakhomba obani ukuthi buka nje kuthiwa sekwenziwa into ethile lapha kuthiwa sekwenziwa into ethile nje lapha nababaza nangazibheka nina ngoba leyo nto eyisipho esikhulu empilweni yomuntu ombulelo uNkulunkulu ukuhlakanipha kokuphila umuntu oyisidalwa uyethi uma ebhekene nempilo abhekene nayo bese ibheka yena abona ukuthi uyazi ukube angikwenzanga ukuthi ukuba ngikwenzanga ukuthi kanje angenzanga kanje ngaba ngikho la engikhona namhlanje kodwa ohlakaniphile ngoba uyisulo owenze njalo ohlakaniphile uyekhomba abantu ohlakaniphile uyekhomba abantu ukuthi empilweni yami kunzima nje namhlanje kunje ingoba usibanibani osibanibani la ekhaya asizelanga ukuzokholwa ngemisebenzi uNkulunkulu esiyicelile wasipha yona asizelanga ukuzokholwa amakhaya ethu asizelanga ukuzawuthandaza imfuyo yethu nezinto zethu uNkulunkulu asiphe zona ngepho olimini lwethu namhlanje kuhleli lokho olimini lwethu siyasebenza yona lemsebenzi esiyicelile wasipha uShembe namhlanje iyona usho njalo inkosi ilanga ithi izinto eziningi uNkulunkulu ezinhle azenzayo kumuntu ngesinye isikhathi ziyaphenduka zibe yisono ma ungasakwazi ukuzawudumisa uNkulunkulu ngoba uyasebenza lo msebenzi wakho uphenduka isinengiso phambi kaNkulunkulu
uNkulunkulu kaManazaretha ingakhe uNkulunkulu ngoba akasebenzi njengathi, akacabangi njengathi. Uyekunika ingalwende. Uchachaze uliphathe ngeze igama lakhe, wenze konke, phambanisa yonke imithetho. Kodwa luba lunye usuku athi mayise isebenza indaba yakho luba lunye, uyokhala kuyobe sengathi impilo yakho yonke nkade uhlupheka. Unjalo uNkulunkulu. Akugcina umuntu maNazaretha, kugcina uNkulunkulu ekugcineni. Kepha umuntu wenza izinto ayithandayo isikhathi eside. Azasho ukuthi hawu kube kuphambene noNkulunkulu lokhu, ngabe pho uthula uthini njengoba ngikwenza nje. Athule. Kuningi esikuzamile phakathi kwalomuzi, sithi siyaliqinisa lo msebenzi kaNkulunkulu. Sakubeka phambi kaShembe ukuthi sicela ukuthi sizawuhamba kanje. Yaqala lento singena kulomuzi, kwaye kwanesikhathi la engangiphakamise khona ngokubona ukuthi ukuziqine lento ingantengantengi. Akuthi njalo uma kuyisabatha lokuvalwa kwenyanga, lokuphela kwenyanga, sonke sibuye sizosabatha phakathi kwalomuzi. Kwangena ngapha kwaphuma ngapha kubantu sabiyeka. Alikho iNazaretha namhlanje umhlaba wonke nje obungaka nje elisamazi uShembe nelisenothando likaShembe elingazange lafisa ukuthi ngizawuba sesikhumbuzweni semhlanganweni kaMeyi wesikhumbuzo senkosi umqali walolu wabo. Ngizawugudluza noma yini esendleleni yami, ikakhulukazi uma ebusuku ungazange waphumelela. Uma ebusuku ngoba besiphakathi nezinsuku ungazange waphumelela, ngicabanga ukuthi abaningi kulolu hambo lwaseNazaretha namhlanje benza isiqiniseko sokuthi cha, ngesabatha ngiyawuba khona, umlungu sengasala nomsebenzi wakhe. Angazi maNazaretha kunzima, kodwa-ke uNkulunkulu azange ayisho into ingenzeki. Isihlabelele engiphakame ngaso sichaza siyiqede yonke le ndaba yethu. Baningi abayithandayo le ndlela, baningi esibalimazile. Nani sazonilimaza? Njengoba nilapha namhlanje, nani sazonilimaza? Iyakhiwa yaba njalo.
thanda ke umlandela dela ke mabazi asiteleke kuqala awu bangayesabe sabeke miyalo phelisa ke amani awubathabateke sefambano emahlumbi basifele sethembiso ke abase injalo ke indlela maNazaretha injalo indlela kaNkulunkulu wasekuphakameni injalo indlela yalomcalo loluhamba esiphuthene ngalo namhlanje isethembiso sasethenjiswa emzini wasekuphakameni ngalolu hamba labo ke uNkulunkulu abakhethile lapha phakathi kwethu basithatha isiphambano basithwala emahlombe indlela enzima esihambayo indlela umkhondo omncinyane wena ungacabanga ukuthi uyayibona kanti awuyiboni kodwa wonke umuntu ucabanga ukuthi uhamba ngayo emhlabeni ombethe ingubo emhlophe kodwa kunjalo ningayesabi imiyalo kaNkulunkulu kaShembe inzima yona iphelisa amandla nje ukusibona silapha nje sizofeza wona ngoba manje indlela sesihamba ngokwethu uNkulunkulu uyakusilahla abayiphulayo lemithetho uNkulunkulu uyabalahla siqonda ukuthi kusho ukuthini ukuba yiNazaretha yini ukuba yiNazaretha ungabi yiNazaretha ngomlomo kuboba yiNazaretha ngezenzo uyigcine imiyalo kaNkulunkulu ukuze neminikelo yakho ayemukele nemthandazo yakhe ayizwe indlela engahanjwa yihlakaniphi indlela ehanjwa yilihimi uNkulunkulu naye uzamkhetha nje uShembe ngoba wayengahlakaniphile wayengafundile uNkulunkulu akayivezi kwabaziyo akayivezi ezifundisweni bambelelani maNazaretha mase kunje kusuke sekulungile mase kunjeni ungabusakhala isuke isisendleleni impela inqola kaNkulunkulu thina sijabule ngaphakathi namhlanje njoba ngilapha nje ngijabule kabi ngoba isiyayiveza le ndlela ukuthi inomnikaziyo ithi uthi uNkulunkulu wasekuphakameni uma ekhuluma emzini wasekuphakameni uthi maNazaretha kuza isikhathi esinzima senkokhelo kuyoba nesifo esiyosefa ngisho uflawa ilapho ke sikhona maNazaretha uma isifo sasezulwini sesisefa singakhali uthandaze wena ubambelele nangamazinyo ukuthi nawe ungagcini sikusefile ngoba sekunezinkulumo eziningi zabantu abazenzayo njalo makufanele bayokhonza uNkulunkulu babeke zona abanye sebebethi bayagula asikwazi kuphakameni lokho thina umuntu ogulayo sazi eza kuShembe afika ahlala emzini kaShembe alinda athandaze bese yasinda asimazi umuntu ogulayo engalele esibhedlela ehlele ekhaya umuntu oselele esibhedlela uyena singayizwa indaba yakhe kodwa hayi umuntu ohambayo owehlenyuka emzini wakhe bese ethi uyagula ingakho engezile emhlanganweni uyawusindaphi kuzokuthatha lokugula kuzokuqoba uma lingasekho ithemba lokuthi njengoba ngigula nje angihambe ngiyohlala emzini kaShembe ngithandaze ngilinde ngizawusinda
sekwa imithi yodokotela amaphilisi odokotela uzokuthatha uNkulunkulu. Asikwazi ukwakha uNazaretha okusha namhlanje eNazaretha. Yinye indlela ileyo uShemba asifundisa yona, yinye indlela. Ngeke sakhe indlela ezintsha namhlanje. Kodwa wonke amaNazaretha kuzo zonke inhlangothi ayihamba ngokwawo le ndlela. Lokho okubonayo namhlanje emzini waseGinyizini khona kanye uNkulunkulu akukhethile. Lokho okubonile ekhangela ikhona uNkulunkulu ayikumisile. NangoJulayi kuzoba njalo. NangoOkthoba kuyoba njalo. Ngakho kasithokoze thina uNkulunkulu asasigcinile bese simcela ukuthi asidonse ngezibopho zakhe zothando. Ngoba ukukholwa amaNazaretha akukhona okwethu. Elinye iphutha esesilenze lelo, uyucabanga ukuthi wena mina ngiyakholwa. Ungakuthatha apho ukukholwa wena uShembe engakuphanga ukukholwa. Mbona bewabevuka nje ngoba bakholwa ngokwabo. uShembe kuphi ukukholwa. Uma uguqa uthandaza manje mcele ukuthi ngicela kuvume wena Nkosi ukuthi ngikulandele. Ngoba kukhona okwakho lokho okwenzayo. Uma usuthatha lokho okwenzayo usuthi okwakho, uNkulunkulu uyaflathela kuwena. Uyahlupha-ke umuntu angaze ngabona uShembe mengasekho kuyena. Kodwa siyakubona thina. Ngoba ngeke uyibone phela kuloko kukhamba. Ngoba ithi iNkosi ilanga akekho umuntu okholwa ngokwakhe. Namhlanje kunjena nje eNazaretheni ngoba amaNazaretha akholwa ngokwawo. Kodwa umnikazi wethu emzini wasePhakameni uthi akekho umuntu onokukholwa kwakhe. Ukukholwa kwakho okwabanye abantu ohamba nabo ekukholweni. Uma sithi asisakuboni, noNkulunkulu usuke engasakuboni. Uma sithi sibanibani ukuphi, noNkulunkulu usuke esesho njalo. Ithina esimelene emhlabeni sikubuza nje ngoba usesithumile ukuthi ake nimbuze lo mntwana ukuthi yini la yenzayo bese uba yigagu wena. Bese uba yigaga awuboni ukuthi uShembe lo sekhuluma. Angazi-ke noma nina niyakhuluma yini nabo. Ayikho into enhle njengalolu hambo lwasePhakameni. Ngoba akukho okusha esikwenzayo. Akukho esikwakhayo njengoba silana nje sesizohlangana sakho ukuthi sizobe sikuphi ngenyanga ezayo senzani, cha akukho. Kodwa konke simiselwe khona kunekhalenda. Okwaziyo uhamba uyohlala ekhaya uyibheke wena ngobuthaka bakho bamandla akho ngokwesimo sezimali. Uyibheke uhlele ekhaya endlini yakho uthi ngomhla othile kuyobe kwenziwa into ethile ebandleni. Ngomhla othile kuyobe kusendaweni ethile ngosuku oluthile kube bese uyaqala uyayilungiselela. Uma kuyilungiselela kuzawuthatha ukuthi ma udla inyama izinsuku ezintathu emzini wakho uzawuyidla izinsuku ezimbili, kufanele kube njalo. Ngoba uhambo lomphefumulo. Ngoba kumele wena uye phambi kaNkulunkulu uyoyiveza ngezikhathi ayimisile uyothi Nkosi ngisekhona. Ngoba ma ungasaphumeleli ukwenze njalo usungasekho phambi kaNkulunkulu. Yingakho athi bebabili bebathathu uma behlangene ngegama lami ngiyawuba khona. Thina sibaningi kakhulu-ke la. Singaphezulu kwabathathu. Yingakho umuntu ethokoza uma uNkulunkulu esiphe lithuba ngoba siphelele njengoba silapha phambi kaShembe. Akukho kushodayo. Nezono zethu namacala ethu njengoba silapha nje sizogeza khona, sizawucela into ethelele. Asijule eNazaretha, isikhathi esibhekene naso emhlabeni sinzima. Ngihlale ngisho lento ngithi njengoba siyamaqembu amane nje, linye kodwa kuyilona elihamba ngendlela kaNkulunkulu. Amathatha senze okwawo ukuthi lona liphi kangilazi. Ngeke ngithi leli ngoba uyikhethi uNkulunkulu awuyikhetheli. Angilazi sekuyosebesekosha imisebenzi.
Imisebenzi siyokhuluma ukuthi njengoba ekhona phakathi kwethu sonke namhlanje ezenkonzweni yesabatha uzawutholani kuthina sonke uma efika la ekhaya yini ayitholile medlule yakwabanye ufike kwenziwani eyakwabanye ufike kwenziwani ekugcineni uyawukhetha labo okusuka ekungeneni kwabo mabengene esabatheni abayiphathe ngendlela nangemfundiso abanikeza yona. Ukhona umkhuba engingazi mhlawumbe usuyaqhela yini uma kuzongena inkonzo yesabatha safundisa ukuthi ngokwarathu kuyamenyezwa. Namhlanje kumenyezwe ngasikhathi sini? Kumenyezwe ngasikhathi sini? Kanjani singakuzwanga thina esingapha? Phela ngibuza ngoba sikuzwanga. Yini sihlale sizwa ngezinye insuku? Kuyamenyezwa ngqo. Angazi noma uyalizwa umyalelo. Kuyamenyezwa kukhulunywa. Angikholwa ukuthi ungamemeza umuzi ongaka singakuzwa. Kube khona indawo emadokodeni la ongeziwa khona kwenye indawo uzini. Angazi noma indawo ememeza kuzona niyayishintsha yini. Ngoba uphuma ume phakathi nomuzi bese uyamemeza. Kuyamenyezwa kodwa ngqo. Kumenyezwa kathathu. Ayikho maNazaretha into esize ngayo lana akukhona kunye sihlangene ngakho sihlangene ngemiyalo kaShem. Uma esememezile sonke thina esisegcekeni uma eseqedile ukumemeza siye senze njani? Kwenziwa njalo. Nathi esisendlini uhambeni uzwakala. Bese kungabi khona okunye ukukhuluma kuba khona egcekeni. Mase kumenyeziwa isekho enye ingxoxo ebakhona egcekeni. Ayisekho enye ingxoxo ebakhona egcekeni uma sekumenyeziwe kuyathula bese kungabe kusakhulunywa egcekeni. Ngoba bese sivele sesigqokile silinde ukuthi amemeze. Asigqoki mememeza. Sifundisa kanjalo uShem. Usuke ngamemezela ukuthi asigqoke. Siqala ukugqoka mazithi yaphasa siqale sigqoke ngoba silungiselela ukuya enkonzweni ezoqala ngokwarathu. Uma sememeza usuke sememeza ingilosi ukuthi zehle zingene emzini oyingcwele. Akusekho okunye ukukhuluma okuzakwenziwa egcekeni. Isabatha ke lilapha. Libe liqale ngoLwesihlanu ntambama makwenziwa umthandazo ka6. Kodwa ngosuku lwesabatha yilokho kwenziwayo. Ngethi sekumenyezwa isonto sibuye sizwe umuntu ekhuluma egcekeni. Futhi engakhulumi nokuthi ukhulumela phansi ememeza. Ayenziwa leyo nto emzini wasephakameni. Izinto ezinjalo ziyamcunula uNkulunkulu. Uthi uzongena lana uNkulunkulu usecunukile ngawo. Iyahlonishwa lendlela maNazaretha. Inkolo lena emhloniphayo uNkulunkulu. Lezi zinto esikhuluma ngazo uma kumenyezwa emhlabeni nasezulwini. Asibuhloniphi uNazaretha, asibusabi uNazaretha. Njoba ngithe ake niyibuze nonke nabafowenu eningezwani nabo. Zibuzeni ngalomthandazo awenze entabeni. Uthi Nkosi njengoba usuzangithatha ngicelela abantwana bakho. Ngicela bangahlakazeki, bangahlukani. Bahambe njengamanzi. Ngabe sihamba njengawo yini? Uma singahambi njengawo yibuphi ukungcwele? Ikuphi ukuthokoza lapha ekhona? Ukhona yini umzali ongathokoza ngengane engayigcini imithetho yakhe? Uma singasakwazi ukuzomdumisa uShembe, sekukhonza imisebenzi yethu, sesikhonze imizi yethu neyinkomo zethu, sesigula sihlale emakhaya, singagulike siye ebhedlela, sigule sihlale emakhaya. Size singakhali ekugcineni maNazaretha. Akuphela
ukudlala ngomsebenzi kaNkulunkulu phakathi kwethu. Sihlangene ngokugcina imithetho kaNkulunkulu. Le mithetho waqala wasilobela yona ngenceku yakhe uMose. Yabehlula abantwana bakaIsrayeli. Waphinda wasithumelela uShembe ukuthi azoyivuselela le mithetho. Namhlanje uShembe siyamhlubuka. Ngendlela esikholwa ngayo siyamhlubuka, ngendlela esikhonza ngayo, ngendlela esisonta ngayo siyahlubuka kuShembe. Kungabi indaba zalutho. Namhlanje sihlangene ngenyanga yokukhumbula umqalo walolu wami. Uma sinje ngabe senza